380 ikwaya izosihola.
egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. Amen. Masikhuleke. Nkosi ngingenile endlini yakho engcwele, ukuba ngizwe ukungishumaye zakhona. Baba mdali wami, Nkosi Jesu msindisi wami, moya ongcwele, uduzi wami ekuhambeni nasekufeni. Nkosi mawuvule manje inhliziyo yami ngomoya wakho ongcwele, ukuba ngifundiswe izwi lakho, ukuzikhalela izono zami, nokukholwa kuJesu ekuhambeni nasekufeni. Ngemihla yonke ngiqhubeke ekuhambeni okungcwele, mawuzwe umkhuleko wami, ukwenze lokhu uNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Amen. Inkosi yethu iyinqaba, isihlangu sethu. Bathandekayo, sizocela ukuba sisizane nje ngalokho okufishane. Okokuqala sinayo ikwaya ezosilekelela ekuqaleni kanye no baba uMax abazoselekelela ukuthi ke sikwazi ukuba siqhube inkonzo ngokuhlabelela sonke, bese ke siyajoyina ekuculeni njengoba sikujwayele. Siyocela ukuba sisebenzisane ke kulokho bathandekayo. Siyocela futhi ukuthi ke noma sihlala phansi sihlale nje kahle bazalwane ngenxa yomsindo wezitulo, especially makusenziwa nje lapha emsamo inkonzo, sizame ukwenza konke singakwenza ngemfanelo efanele inkonzo yanamhlanje. Sicela ke osipha iqondiso ke eziphelele. Limnandi izwi elithi ngiphila ngiphilana, limnandi elithi philanani Jesu wami, oh Jesu wabuya, selivuliwe ingena kulo ngingesa, ngithemba ngofuswa nguye. Inkosi yethu inqaba, uKristu uvukile, uKristu uvukile, limnandi
ukwethula ngiphawule abantu abathile noma befundisa abathile okufanele sibaphawule ngesikhathi esibingelela. Siyabingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Kuyintokozo kithi ukuthi kule nkonzo njengoba sihlangene in our midst we have the most reverend Nkosinathi Miyaga, Bishop of this diocese and presiding Bishop of Erksa. Siyakwemukela Mnguni, siyathokoza kakhulu ukuthi ukhona kanye nathi uzosifezekisela umcimbi esihlangene ngawo namhlanje. Amen. Kuyintokozo futhi ukuthi phakathi kwethu we have the very Reverend Njabulo Sithole, Dean of Durban Circuit, who is also the Bishop's Deputy. Siyajabula kakhulu baba ukuthi ukhona ukuzofaka isigxivizo nawe kulomsebenzi esihlangene ngawo namhlanje. Greetings to all deans present. Siyabona ukuthi ukhona uDean waseShiyane, usekhona ubaba uShwabede, uDean wasempangeni, ubaba uMagubane, noma mhlawumbe bekusazokwethula ke kodwa ukhona acting Dean waseMfolozi, umfundisi uMngoma, ukhona uDean waseShowe uNdawonde, ukhona ke uDean wethu waseseminary umfundisi uCeliwe Dlamini, bese ke sibingelela all former deans who are here present with us. Siyabonga kakhulu, siyathobeka ukuthi bakanye nathi egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngiyethula futhi abefundisi bonke abakhona ngenxa yobuningi babo, ngiyazi sisazobazi ikhathi kuqhutshwa inkonzo. Bafundisi siyanemukela, kuyasithobisa kakhulu ukuthi nihlangene kanye nathi eseketheni lasemvoti kulomcimbi sihlangene ngawo. Amen. Phakathi kwethu khona futhi ama-students aseseminary, siyawabingelela, siyawamukela. Awahambi odwa, ahamba nomama uDlamini, ahamba nothisha base-LTS bakanye nawo. Siyababongela, siyabamukela. Abagcini bebodwa, kukhona ne-staff sase-LTS, and phakathi kwabo ama-students aseseminary kukhona nama-sisters of the Kenosis community ahola uSister Happiness kanye noSister Lindeni. We feel warm that you are here present with us. Amen. Bese ngibingelela administration e-diocese, Baba Mbuyazi, we acknowledge your presence. Awuhambi wedwa, uhamba namalunga onke e-diocese council. We feel warm that you are here with us to grace this festival. Siyabonga kakhulu. Bese ngibingelela unobhala we-diocese, uDS uMrs akhona Clean Boy Mkhize Clean Boy, ikuphi uqala ukhawazeni Mkhize Clean Boy. Siyakubingelela, awuhambi wedwa, sibingelela nomyeni wakho ubaba uClean Boy. Siyabingelela umgcini mafa we-diocese umfundisi uNtamo, siyakwamukela futhi akahambi yedwa, uhamba nomyeni wakhe ubaba uNtamo. Siyabingelela ke i-first lady ye-diocese futhi i-first lady kaElsa, umama wethu uMadlamini. Amen. We feel warm that you are here with us. Whenever we see you in our midst, suke sase sibona umama wamaluthela la eningizimu ase-Afrika. Siyathokoza kakhulu ukuthi ukhona. Sibingelele futhi bonke omamfundisi abakhona, ngiqale ngomama Mongameli, first lady yala eseketheni lasemvoti, Mamhlengiwe Mabaso. Siyakubingelela, siyathokoza kakhulu ukuthi ukhona. Amen. Uzosibusisela lo mcimbi sihlangene ngawo. Sibingelele onke ama-first lady, amaseketha akhona, bonke omama Mongameli abaqhamuka emaseketheni. Siyababingelela, siyabamukela, sizizwa sithobekile ukuthi bakanye nathi. Bonke omamfundisi, onke ama-spouses akhona abefundisi, siyawabingelela, siyawamukela. Bese ngibingelela umkhandlu wasekhaya ke wesekethe, baba uNxumalo. We acknowledge your presence eseketheni lakho. Siyazi sazosemukela kahle ukhiphe namazwi aqhamuka eseketheni, but siyakwamukela emzini isekethe elacela ukuthi ubhekele administratively wona. Siyabonga kakhulu baba uNxumalo nomkhandlu wonke wesekethe lasemvoti, na wonke kamalungu omkhandlu, abaholi beinhlangano, khona abaholi baseyifundeni, imkhandlu yifunda, bazalwane nonke nikhona, we are welcome. Akhona ama distinguished guests asazo acknowledgewa angakafiki phakathi kwethu. Ngiyacela ukuthi mase befikile si-indicateelwe, will acknowledge them accordingly. Bese ukuthi ke siyakwazi ngomuzi wethu la eDiocese Center, siyazi ngapha
we have ablution houses for males, and we know that this side we have ablution houses for females. Kahle kahle phakathi kwethu kukhona abantu abagqoke kahle njengathi kodwa base befaka ama vesta esingajwayele ukwabona egqokiwe enkonzweni. Labo bantu abanye babo bangama ushers, abanye babo bangama commercials. If you need anything, ayikho into engekho, ngiyakuthembisa nje lokho bazalwana balapha eMvudi, ayikho into engekho eMvudi namhlanje. Uma ngabe kukhona into oyidingayo ungayiboni phambi kwakho, laba abazalwane bazokwazi ukulekelelana noma ngabe yini. Okunye sinayo i-emergency kit noma i-medical kit, noma uzizwe uphethwe umkhuhlane noma uzizwe ushawa yikhanda, konke nje lokho uthinta leyo genge iyobe sikuqondisa eminyangweni ofanele. Sekuchaziwe sinawo choir master ubaba uMphemba nabafundisi abazobe besihlela. Sicela lokhu ke bazalwane isikhathi siqhubeka nenkonzo. Uma ngabe kubizwa iculo, siyazi kuzobe kubizwa amaculo esiwaziyo sonke, angithi bazalwane. Alikho iculo esingalazi. Siqaphele ukuthi uma liqeda ukubizwa umshayi wogubhu uzobe ezosipha ukhiye kuqala. Uma iqeda ukusipha ukhiye bese ke ikwaya iyasihola nathi sicula kanye nekwaya. Sezwana ngithi bazalwane. Siqaphele lokho. Okunye bakuqaphelile abacela ukuthi sikulungise ama mics. Kwesisikhathi kuyenzeka kube khona ama mics asabalalayo. Sizocula sonke enkonzweni kodwa khona abantu abaceliwe namhlanje sibasilekelele ngokusiculisa. Amen. Thina bese silandela bona. uNkulunkulu ke asibusise ngesikhathi lenkonzo lethu udumo kuye bese yasibusisa thina. Amen. Oh, another thing ngiyaxolisa ubaba uKhaleb wase Great Town ucela ikhona into yokushutha. Siyazi ukuthi umcimbi lo ofika kanye emva kweminyaka ethile. Sicela ukuthi ke noma kwenzeka sisebenzisa amafoni sishutha kodwa singaphazamisi ukuqhutshwa kwenkonzo noma nabasebenza enkonzweni. Sezwana ngithi mhlambe noma sesishutha umongameli kodwa nje sizama ukuthi singakuphazamisi lokho. Ngikhohliweke uacknowledge nobukhona bakhe osingayi umongameli Mkhetho wanamhlanje ubaba uZethembe Mabaso. Siyathokoza kakhulu Mntungwa, siyathokoza kakhulu ukuthi ukhona kanye nathi kule nkonzo eqondene nawe. Amen. Sizothatha iculo lokuqhubeka inkonzo number 132.
memezelani lokhu ngezwi lokujabula nikuzwakalise lokhu nikuphumisele nasemkhawulweni yomhlaba. Haleluya. Usimakade uhlengile inceku yakhe uJakobe. Haleluya. Haleluya. Mhubeleni ngenjabulo uNkulunkulu mhlaba wonke. Hlabelelani inkazimulo yegama lakhe nibabaze ukudunyiswa kwakhe. O dumo malube kuyise endom enkosini ukuze sihlanganyele ngokuyikho izimfihlakalo zikaNkuluNkulu. Ake sicabangisise kahle izwi likaNkuluNkulu elithi uma sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. Kepha uma sizivuma izono zethu wethembekile ulungile ukuba sithethelele zonke izono zethu asihlambulule konke okungalungi. Ngakho ke bathandekayo enkosini kulomkhosi wokudumisa uNkulunkulu masondele ngenhliziyo eqinisileyo sivume izono zethu kuNkulunkulu Baba simnxuse egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuba asiphe intethelelo. Usizo lwethu lisegameni likaSomandla. Nathi ngiyakuvuma isiphambeko zami kuSomandla. uNkulunkulu nini mandla onke mdali nomkhululi wethu thina zoni ezimpofu siyavuma kuwe
ukuthi ngokwemvelo siyizoni singcolile nokuthi sonile kuwe ngemicabango nangamazwi nangezenzo. Ngakho sibalekela esihaweni sakho esingapheliyo, sifuna sinxusa umusa wakho ngenxa yenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, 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 Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, Nkosi. Christu sihawukele, Christu sihawukele, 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 Christu Kuphila kwami kusho inkosi uSimakade, angithokozi ngokufa komubi kuphela, ngokubuya komubi endleleni yakhe aze aphile. Buyani, buyani ezindleleni zenu ezimbi, niyakufelani ninandlu yakwa-Israyeli na? Njengoba kubekiwe kimi inkonzo yokududuza izoni ezihluphekayo, namanje ke ngokwegunya lezwi likaNkulunkulu ngiyanithethelela izono zenu zonke egameni likaYise nelendodana nelikaMoya ongcwele.
ngakwesokunene sikaNkulunkulu ebukhosini bukayise siyakholwa ukuba uyakuza ube ngumahluleli wethu yiza-ke Nkosi usize abantu bakho obathenge ngegazi lakho eliqabileyo. Yenza ukuba bavuswe kanye nabangcwele bakho ebukhosini obuphakade. Yenza ukuba bavuswe kanye nabangcwele bakho ebukhosini obuphakade. Amen. Inkosi mayibe nani. Asikhuleke uNkulunkulu Baba wethu, indodana yakho yasifundisa ukukhuleka, siphe njalo ngamandla kaMoya oNgcwele ukuba sikwazi ukuletha imikhuleko yethu ngoJesu Kristu inkosi yethu, ophila ebusa nawe nomoya oNgcwele, uNkulunkulu munye manje naphakade. Amen. Isiqubulo sesonto wayesethi kimi sekwenzekile, ngingu Alpha no Omega, ukuqala nokugcina, owomileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba uNkulunkulu kuye, yena abe indodana kimi. Isambulo 21 verse number 6, isifundo sokuqala. Isifundo sethu sokuqala sizosithola kwizenzo 11. Sizoqala ukufunda kuverse 1 sigcine kuverse 18. Zenzo 11 siqala ukufunda kuverse 1 sigcine kuverse 18. Mase sisitholile sifundeka kanje. Kepha abapostoli nabazalwane abaseJudiya bezwa ukuthi nabezizwe balamukele izwi likaNkulunkulu. Kwathi ukuba uPetru enyukela eJerusalema, abokusoka baphikisana naye. Bathi ungene kubantu abangasokile wadla nabo. Kepha uPetru wabathathela konke ngokulandelana, wathi, mina bengisemzini waseJopha ngikhuleka, ngehlelwa yisiyezi ngabona umbono. Kwehla isitsha esithile sinjengendwangu enkulu yehliswa ezulwini ngamachopho amane, yaze yafika kimi. Kwathi ukuba ngiyigqolozele ngabhekisisa,
ngabona izilwane zomhlaba ezinezinyawo ezine, nezilo zasendle, nezinwabuzelayo, nezinyoni zezulu. Ngezwa izwi lithi kimi, sukuma Petru, hlaba udle. Kepha ngathi, qha, Nkosi, ngokuba okuyichilo nokungcolileyo akuzange kungene emlonyeni wami. Khona izwi elivela ezulwini laphendula ngokwesibili lathi, lokho okuhlambululileyo uNkulunkulu ungasho wena ukuthi kuyichilo. Lokho-ke kwenzeka kathathu, konke kwabuye kwenyuselwa ezulwini. Bhekani, ngaso leso sikhathi kwase kumi amadoda amathathu phambi kwindlu esasikuyo, ayethunyelwe kimi evela eKasariya. Umoya wayesethi kimi angihambe nabo ngingangabazi ngalutho. Bangiphelezela nabo abazalwane abayisithupha. Saya sangena endlini yaleyo ndoda. Yasibikela-ke ukuthi yayibonile ingelosi imi endlini yayo ithi, thumela eJopha ulande uSimoni othiwa uPetru. Uzakukhuluma kuwe amazwi ozakusindiswa ngawo, wena nendlu yakho yonke. Ngathi ngisaqala ukukhuluma uMoya oNgcwele wehlela phezu kwabo njengakithi ekuqaleni. Ngalikhumbula-ke izwi leNkosi njengalokho yathi, uJohane wabhaphathisa ngamanzi, kodwa nina nizakuphaphathiswa ngoMoya oNgcwele. Ngakho uma uNkulunkulu ebanikile bona isipho njengathi esakholwa yiNkosi uJesu Kristu, ngingubani mina ukuba ngivimbele uNkulunkulu na? Bathi ukuzwa lokho, bathula badumisa uNkulunkulu, bathi, kanti uNkulunkulu unike nabezizwe ukuphendukela ekuphileni. Siphela lapho isifundo sokuqala. Siya kuphendula isifundo sokuqala ngehubo likaDavide, ihubo 148. Ihubo 148 waphethe uhlelo liku page 5. Siya kuphendula njalo thina ngolayini oyolandela lowo layini oshiwo ohola ihubo. Ikhwaya liyakulekelela ukuba nizwe kulandelwa kanjani. Hallelujah. Tomisane usimakade ezulwini. Nemtombese kweli phezulu. Ntombiseni nina zingelosi zakhe zonke. Akhe onke. Ntumiseni nina langa nenyanga. Ntumiseni nina zinkanyezi zonke ezikhanyayo. Ntumiseni nina mazulu amazulu. Namanzi aphezulu kuthathe kudumise igama likaSomandla ngokuba wayaleza kwadale futhi wakumisa kuze kube phakade. Ntumiseni usimakade emhlabeni nenamikhomo nezintwa zonke. Nawe
umlilo nesichotho likhwa nenkwezana nawe siphepho esenza okwezwi lakho nani izintaba namaqhuma onke nani imithi ethela yona nayo yonke imisedare nani izilwane nezinkomo zonke nani eninwabuzelayo nezinyoni ezindizayo nani makhosi omhlaba nabantu bonke nani izikhulu nabahlaleli bonke bomhlaba nani izinsizwa nezintombi nani maxhego nabafa mabadumise igama likaSomandla ngokuba ngalokhu eliphakeme inkazimulo yakhe iphezu komhlaba nezulu usephakamisile uphondo kwabantu bakhe ngalokho bayokudumisa abantu bakhe abantwana bakwa-Israyeli abantu abaseduze naye haleluya udumo malube kuyise nendodana nomoya ongcwele njengoba kwakunjalo ekuqaleni njalo namanje ngoba njalo nanini amen. Ibandla lingahlala phansi ngesizotha. Beloved in the Lord, be greetings unto you. Our second reading, our epistle reading, is recorded in the book of Revelations, chapter 21, verse 1 to 6. Revelations, chapter 21, verse 1 to 6. I'll be reading in Afrikaans under the heading, 'N Nuwe Hemel en 'n Nuwe Aarde. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan. En die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neergedaal van God uit die hemel, toe berei soos 'n bruid vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook nie droefheid, geen geween of moeite sal daar meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles nuut, en hy het aan my gesê, skryf, van hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Vers 6. En hy het vir my gesê, dit is verby, ek is die Alpha en ek is die Omega, die begin en die einde. Aan die droogste sal ek gee uit die fonteine van die waters
van die lewe verniet. Here ends our epistle reading. Amen. Iculo lokufundwa kwevangeli iculo 369. Iculo 369. Ivangeli lethu silithola encwadini kaJohn uchapter 13 siqale ukufunda kuverse 31 sigcine kuverse 36. Ncwadi kaJohn uchapter 13 siyaqala ukufunda kuverse 31 sigcine kuverse 36. Ilizwi lakho lihle ngoli londoloza ngoba lingin kanda phezu kwemfuyo mhlaba kwemfuyo
uJesu wathi kaloku indodana yomuntu ikhazimulisiwe noNkulunkulu ukhazimulisiwe kuyo. Uma uNkulunkulu ekhazimulisiwe kuyo ukhazimuliswa kuye uyakukhazimuliswa masinyane. Bantwanyana ngisekhona nani isikhashana niyakungifuna nanjengalokhu ngasho kubaJuda ukuthi lapho ngiyakhona ningeze nina ngishona kinina manje. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Ngalokho bonke bayikwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Simon Petro wathi kuye Nkosi uyangaphi na? Jesu waphendula wathi lapho ngiyakhona ungeke ngilandele kalokhu kepha uyakungilandela kamuva. Kuphela lapho ukufundwa kwevangeli elingcwele. Amen.